Ungqongqoshe wezemali uTito Mboweni uthi sesifikile isikhathi sokuthi ibhekisiswe kahle indaba yokuphehla ugesi ngohlelo lweNuclear kuleli. Udalule ukuthi abatshalimali bakhathazekile ngesimo samandla kagesi okukhahlameza amabhizinisi abo. Ukusho lokhu esithangamini sabezindaba ekuphothulweni kweNgqongqothela yomhlaba yezomnotho iWF eDavos. UNgqongqoshe wezemali uTito Mboweni udalule ukuthi nakuba kunokukhathazeka ngezingqinamba ezikhungethe inkampani yezindiza kulelizwe SAA osomabhizinisi abatshala imali kulelizwe bakhale kakhulu ngesimo sogesi kulelizwe. We also indicated that we have developed a multi-pronged energy strategy now in South Africa that involves Eskom but also renewables and other participants in the generation of electricity in the country, that we should achieve a state of power certainty. Uvumile ukuthi njengohulumeni basephutheni ngokungatshela abatshalimali ukuthi iningizimu Afrika ithole namanye amazwe asesifundeni Afrika ewaphakela ugesi. Uthe ukunqoba lenkinga kufanele kuqale kubhekwe nokusebenzisa inuzi ukuphehla amandla kagesi. We need to seriously begin even to think about nuclear, very seriously, in an open, transparent way. Because the energy needs for South Africa are big. UNgqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba uDokotela uNaledi Pandor uthi osomabhizinisi bagculisekile ngengqalasizinda yaseningizimu Afrika okumqoka kubaheha kuzotshala imali. Ogqame kakhulu ukubuka izokuvakasha kulelizwe njengomkhakha uthakaselwa kakhulu abatshalimali bangaphandle. South Africa needs to make much more of tourism than it might be doing because there's huge interest, great admiration for what it offers to tourists, and a lot of business interest. Kule ngqungquthela uMboweni uphinde waba nomhlangano noNgqongqoshe wezemali eSwitzerland uqinisa ubudlelwano phakathi kwalamazwe. Kanti ke kule ngqungquthela ebisongwa namhlanje ibihanjelwe amazwe ayi117.